kumnandi ezweni. Into engayisho nje ukuthi ezweni mfethu hayi kumnandi kakhulu ezweni. Hayi, kuyacaca mfethu ukuthi hayi kulonyaka asizukuba nayo inyama siyawubra ikhabishi kulo December. Konakele ezweni. Qhuma ama cricket asiphelele phela. Asazi ngohappy news yokuqhumisana. Sesiqhumise saqhumisa la ngaphakathi. Kunuka icricket izwe lonke ezweni. You understand mfethu? Yeah, hayi sithi ndimarumo mangithi ngiyayichecka bathi team yaseLimpopo. But amaphena wafunda Limpopo. Mangithi ngiyawa-checka ngiyawa-scanna manje awaseke eLimpopo. Phakathi shiqe Gauteng. Le yini lokho eNaturena. Kwesika papa wawo umkoko lo. Ya ziyakhala baba ziyakhala kumnandi lelizwe izithi ingoma lelizwe lamabhakaniya. What a year 2025. Ya kubethu unyaka kade uyakhona ukubambeka or multiply. Lo bengizomultiply unyaka lona uyongena emlandweni you understand sishanga umuntu usibambise nyoni bathi iplamba ayiyabaplamba lenkaka iyabaplamba asazi nokuthi iyaphola nini esandleni ngayigcina ikhumuka isandla yagijima naso nokonkolo konkolo wasala endleleni lelo izosebenza madoda izoplamba umuntu ezweni